Kanjani sengizenzelela ngalo ungekho ngoba usuqhamuka nje manje ungazi usuqhamuka bafole izinto obuzenza yazo yangidakela lo fana wena fana yangidakela lo fana yangidakela lo fana empela yazi kanjani sengizenzelela ngalo ngiphanta ngitshontsha ngihlupheka ngiphanta bafo usuqhamuka nje usungena nje obona kufanele Nginibingelele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo silibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami ke nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami njengoba sengiphinda nje. So ke ubhuti wami njengoba ela eceleni kwami kuyavela kabanzi ukuthi khona lento angasa-understand, ikhona lento entsha angasayiqondi kahle hle ngoperson anaye kwezothando. Kodwa ke konke lokho nezimpendulo zakho konke sizokuthola kungesikhathi singakanani. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Sabona kunjani? yebo sabona siswami Alright. hayi ngiyaphila Ngiyaphila nami ngicela uhlale sondele nje kwi-mic. Yes. Ubuye upho kuhlala? ngisuka eMtubatuba siswami Njengamanje nje noma mhlawumbe khona umqasho noma ikhaya lakhe la eThekwini? ngiqashile la eThekwini Sydney. Oh, alright. So akaba isibongo? Ngwakampela. Oh, okay. So ke ubani lo osefisa ukukonela izinto mekuza ngasemathandweni wakho uzihlalele nje nomuntu wakho? Why bekusukela? Hey no siswami into eyenzeka kwaba nenkinga ukuthi ngiboshwe ngiye ejele. Okay. Yebo. Waboshpheka ngephutha? Cha ngakakulingeka nje ukuthi nami ngangiphanta namajita. Oh, okay. Siseyingane sabafundi besikole ngagcina sengilingeka ngagcina sengitshontsha imoto ngenxa ukuthi nami ngiphanta ngondle ekhaya ngikwazi futhi nokunakekela futhi umuntu wami futhi. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Angihlosile ukujaja but uThebo usamncane so amathuba mhlambe umsebenzi bese sikasi ngaleyo ndlela uzukhetha ukuthi mhlambe ungaphila impiloni le eziyakhetha ukufayethela. No akuthini ukuthi i-peer pressure nanokuthi vele ekhaya ikati leleziko. Oh, okay. Nanokuthi ngangifuna nokuthi nami ngikwazi ukuphila impilo e-right nginakekele nomuntu wami futhi naye sijabule sibe happy. So bengasabi ukudubuleka? Hayi cha bengasabi ukuthi nje vele nami sithi ngihamba nawo vele abantu vele nje into asibejwayele kade bayicala. Yo manje ongihlebele ngiyazi awuzelanga lokho la but ngifuna ukunderstand ukuthi wathi ekhaya sewufona nje ukuthi bazali angizobuya namhlanje ekhaya ngesimanga sokuthi ngivalelwe. Kakunzima impela ngoba phela uma wami umuntu wesonto. Okay. Umuntu wesonto kakhulu and into kanjena engayilindele kumina ngoba phela ukhulisa kahle mawami ayikho angishoda ngayo empilweni yami. So kakunzima impela nje ngoba ngakhumbula nje mama nje ngalelo suku lana ayibakhala ngempela. Ubaba vele hayi umuntu vele abo okhulele esebenza ngokuthi uyisosha inhliziyo vele akanayo inhliziyo kodwa nje uma wami yana impela. Wayeza kodwa uma ayezokubheka nje. Wayeza yebo. Akuphathele mhlambe lokho angasakuphathele kona. Yebo wayeza impela wayeza. Okay. Manje wena nomuntu wakho nahlangana phi? Bese ninesikhathi singakanani nathandana and ninesikhathi singakanani nahlukana? Kodwa ke ukubalekile manje ngifuna ukucheck ukuthi niqaleni ngithandana. Saqala ukuthandana e-high school. Okay. Ngathi bengiqeda high school saqhubeka sathandana kwasho sinami bese ngingena ebugebengini kwami yabo. Okay. Besiphila nje kamnandi nje sengiqalile nami kama kwami ngimenzela izinto ngimkhipha ngispoiler nje bese kuumuntu esekhaya nje futhi nasebemazi nje ukuthi nje umuntu uyafika abo sibonane siphinde futhi sihlangane endaweni zethu sibhuke yabo nje bese besithandana nje into yangampela nje. Mhlawumbe abantwana beseni nabo noma mhlawumbe bengaqondana? Hayi bengaqondana. Oh, okay. Yena ke umuntu wakho ezwile ukuthi uvalelwe. Mhlawumbe ngabe wakuthatha kanjani ukusuka ngaleso sikhathi leso? Kwawumuntu onozwelo. Ayinozwelo nje ngempela. Wayazi ukuthi uphila kanjani noma umfihlelile? Ngangimfihlela. Shothi kwadinga ukuthi ukhuluma iqiniso ngoba nakho usuvalelwe phela manje. Angeke ngimtshene. Ngicabanga ukuthi nje ekhaya nje ayisi right nje. Sihamba nakaPondo siyaphila kahle nje. Kanti cha.
So uboshwe isikhathi singakanani? Ngaboshwa ngathola isigwebo sa 3 years. Okay. Ngathola iparole emva komnyaka no half. Oh, all right. Manje mawusuphumile ke ususekhaya usuphila ngokusayina ke wena ke nomuntu wakho beni cause nginawo umcabango ukuthi mhlambe ngenzela ukuthi wamchazela ukuthi ngabe wawuboshelweni. So ngineshow ukuthi noma bekuthiwa akaza zakutshela ukuthi akasakuthembi kodwa enhlizweni yakhe ngineshow ukuthi unakho lokuthi ayi vele phela ngizothandana naye ngoba ngiyamthanda kodwa nje as not. So kwase niphathana kanjani ke ngesimanga sokuba kade usuphumile ke tshele ke manje usuzophila nathi la ngaphandle? Saphathana kahle emva kwesikhashana nje kodwa mhlawumbe saphathana kahle mhlawumbe ngithi inyanga ezu7 kanje. Okay. Ngase ngiqala ngabona hayi khona ushintsho khona la ngoba kwesinye isikhathi bengithi ngiyamfonela ngamtholi kwesinye isikhathi bengithi ngiyamcela vele ukuthi afike ekhaya uzongivashela hayi cha achaza into leningi ukuthi mhlawumbe ubusy okanje. Okay. Yeah. So yini ke le oyibonile ukuthi okay ngisaba right ngisanda kuphuma ejele okay shokran sharp but kwase washintsha 1 2 3 4 5 yini le wayenzani unotice ngani? Ngokuthi nje wayeseqala nje ukuthi ngatholakala efonini. Okay. Aphinde futhi bengimcela ukuthi ngicela ukumbona angafiki ekhaya bengithi mhlambe ngifuna ukumkhipha nami sengithola lawo masentana lawo ngithi ngicela ukuthi sihlangane edrobheni sithi sicoshe izinto ezincane. Uqonda ukuthini mase lawo masentana waphinde wabuyela emsebenzini wakho yini kade usuphuma ejele? Ngase ngithi kuthola amatoho ngibe ngibambe. Oh okay. But akuthina sonke uthola ukuthi sonke isikhathi sihlezi siphethe amafoni. Yaba kumanje nje ngiyapresenta la and yaringa ifoni yami la ekhona I'm sure uyizwile. So ungenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uyapheka mhlawumbe umatasa noma mhlawumbe usathunyiwe kubo and ifoni yaringa uthola ukuthi uyishiyele echarge noma mhlawumbe akananga ngisho unaka. So mawuthi uqala ukuthi izinto ubone ukuthi no section ngoba nakho asaphendula ifoni yami what if usuke esabhizi? Cabana nokuthi bangathandi ukusho nokunye phela ongasese kodwa sembhedeni. Oh khona kwenye ngaphezulu. Bese ngasahambi kahle bengibuye ngibona ukuthi cha ngasikhona osekhona ngoba phela ushintsho libe khona bese singasenzi ngaqala. Oh okay. Ngisho yena sekhathele manje nabo. Ake uthawa manje lo muntu ngoba phela kade ngigcinile kade ngingekho unyaka. Usekhathele. Ukhathazwa yini lo muntu lona? Yabo. Oh okay. Kodwa phela manje ke hayi ngibe ngiziba kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi igazi lange nje hayi cha khona does not make sure. So watholani ke ephathekayo? So njengoba usinikezile inamba kaBhuti thizeni utholeni uyithole kanjani if inamba yakhe? Kwathi ngelinanga ngihlele endlini ngabona ipost ku Facebook. Okay. Wathi bebekhiphena noBhuti lona wamtagga lapha wabhala lapha uBhuti opostile wasatagga usisi. Ezenze ngiyabheka hayi boy ngiyamazi phela lo muntu lona. Awu ngisimahayi hayi Thokozisi. Yebo. Awu ngiyaxakeka ngithi hayi sekwenzakalani manje lapho ngabona ukuthi lezi insolo zami lade ngiyiswayile. Shothi busy. Mhlambe before uze la ekhaya uke wahlala phansi wakhulumisana naye umchecka nje ukuthi mhlambe ngoba uzokwazi ukutshela iqiniso noma mhlambe uzokwazi ukutshela isizathu sokuthi abe nomthokozisi empilweni yakhe ekubeni nawo sakhona noma uvele wathula nje wathi okay ngizovela ngiye kwishow konke okunye ngiyokuthola sengibuye kwishow. Njengoba ngizamile ukusesha lakhona imibuzo umuntu osifazane yabo umbuzo mhlambe baby ayikho mhlambe into engifihlela yona mhlambe uthi umuntu uzosaba phela yabo ngoba phela akhulume kwasho ukuthi hayi cha inhliziyo yakho uyigodlile impela nje impela afuna ukukhuluma yini. Ish manje mangase uthola ukuthi okay vele kade baba ndawonye leyo nto leyo ngiyazi ukuthi izokulimaza ngalendlela ukuthi uzuza uthi yazi ngcono ukuthi angiyanga kwishow mhlambe bekungcono ukuthi ngivele ngingazi ngihlale ngingazi vele nje kuba ukuthi nje angiyafihlelwa angihlangani nalokho ukuthi ngize ngiyatshela ngomlomo ukuthi vele ngilalile naye vele kade ngangilala naye futhi ngisazolala naye futhi ngiyamthanda ke ngaphezulu kwalokho. So mawubhekile leyo nto leyo uyozuhile emva kwesikhathi singakanani? Ebengimthanda impela lo muntu bekade engamenzeli yona. Yabo ngizolimala ngempela. Okay. Ngizolimala
Ukhona mhlambe omunye umuntu othandana naye noma bekuyena kuphela lo sisi? Bekuyena nje. Okay. Ngithembayo futhi ngithanda ngenhliziyo yami yonke nje. Ngizolimala ngempela nje, angifuni ukuqamba amanga. Kuthatha isikhathi ukuthi inhliziyo yami. Kodwa-ke awuzokumlimaza ngalutho ubhuti wabantu uma ngasavuma athi yes ngivele ngiyathandana nomuntu wakho. Uze manje anginayo sho ngoba manje indlela engizizwa ngayo ngicasuyeka ngempela nje. Inhliziyo yami ingitshela into eziningi. Kuzobonakala mase mhlambe besithatha mhlambe sakhuluma lokhu saxoxisana la ngiye ngimuzwe na ukuthi ukuthini mhlambe uzongitshela mhlambe izizathu esibonakalayo sokuthi indaba egcina sithandana naye. Ithi ngimlande-ke ukuze ezokwazi ukuthi azikhulumele yena self. Cosilandela yena bhuti wabantu. Phela sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuphi na kuBlack Life khona lo mbukiso. Lolu hlelo lolu ithi nginikhumbuza ukuthi kusaka ukuthi umfunani umuntu wami. So ke bhuti uvumile ukuthi sijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo ubhuti ngala angibhalelile azofisa ukuthi ambuze yona. So ke asike sizwe ukuthi ingabe uzohamba kanjani. Sobona kunjani? All right. Siyaphila. Ngiyaphila nami bhuti wabayisibongo. Kanjani? Ngobo. Ubuye kuphi? Ubuya phansi ePortshepstone. Oh, okay. Ubhuti ohlephi uzombimasa? Noma ngingamasahle wona manje. Ubuso bakho yabazi? Angimazi ubuso bakhe wona. Umuntu engithandana naye kangichazele. So uthe mawuhlanganisa incazelo kamuntu othandana naye wasuyabona hayi shothi uyena. Hayi. Nami ngithe ngihlanganisa wajama. Kaze usoleni. Wathini ukuthi uthandana naye kanti? Meke ukuthi uzolela uzwe nje ukuthi ukuyisho ethi umfunani umuntu wami waswahlanganisa phithi mana sekuphuma ukuthi hayi shothi iyona leshubadule. Uboneni? Ngoba lo muntu engithandana naye engamthola eminyakeni emibili. Inyakeni owodwa sizohlanganisa osibili kulona. Ngathi mangihlangana naye wayesengibikela ukuthi khona uthando wakhe. Owaboshwa. Owayesejele so okay. Mina mangithandana naye. Wayesengibekelile ngalo umfowethu osejele. Okay. So ingakho esekubekelile wena bafavela bona ithuba lokuthi uvele uqhamuke kungena. Cha phela bafuna ngahungwa uthando bafika nginalo ngayo. Namanje usaphila ke. Uthando. Yebo. Usuwazi kahle uthi ngikhona mina. Bafo phela wathi mangabethi ngisejele bafo mina ngangeke ngathi mina. Yeke uthando nganginaye ngalo simanga sokuthi ngisejele. Bafo uthi inkinga yakho ngiyakubona uyachaza kodwa manje inkinga uyiboni lento yenzile asi ibhlungu kanjani lento yenzile. Bafo kwangafanele mina ngeke ngikwazi mina ukuthi iminyakele lo muntu lana angephuthe ngesimanga sokuthi ngisejele la. Bavela wakhetha ukungihlasela ngisengilele phansi bafo. Sengilele phansi bafo. Ngiyopha ngifa bafo vela wakhetha ukungihlasela ngilele phansi bafo. Waqhubeka bafo wathandana noSinei. Hayi bafo. Esetsheni ukuthi ngikhona. Hayi bafo ngikhuluma mina khona inkinga yami. Kahle bafona kahle noSinei ngiyadakela noSinei. Bafo wazi ukuthi umthiwe kanje lo muntu esimanga. Cha nobabinzi ngiyadakela. Hayi bafo ngeke. Yazi iningi kanjani izinto engizenzela ngalo. Lento suyisho manje kumina mfowethu. Yazi iningi kanjani izinto engizenzela ngalo. Ungekho ngoba usuqhamuka nje manje ungazi usuqhamuka. Bafo lezi zinto obuzenza Yazi lo. Ngidakela lo fana manje. Wena fana ngidakela lo fana. Lo fana ngidakela lo fana. Yebo. Yazi iningi kanjani izinto engizenzela ngalo. Ngiphanta ngitshontsha. Ngihlupheka. Ngiphanta bafo. Usuqhamuka nje usungena nje. Wobona kufanele. Ngijwayela. Yebo ubona leyo kufanele ukuthi uyenze leyo baba. Unjani? Mina ngene lapho mina baba. Yabona mina ngiyamthanda uSinei baba. Umthandani? Bafo Wawukephi? nginalo uthando lakhe uSinei. Unokuthi ungitshele lento ongitshela yona baba. Wawukephi? Naso wena. Ngeke usuka wena. Suka wena. Mfana nona ngijwayela. Eba, Ngiphuma la sejele mfana. eba. Angamsebenzi ngaleyo nto leyo. Angamsebenzi. Wena ngijwayela. Hayi, udlonga nje. Wena ngijwayela. Isebenzisa kanjani le? Hayi, ngicela sesithatha le ntombazana ngoba le ntombazana ayihlonipha ngasibili. Ngazosana lesinonyobo lesi sofana lesi. Hayi, ngithatha semgcina. Eba. Awusamfuni. Hayi, ngisamfuni hey. Ngisamfuni. So njengoba ukhala ngokuthi
kunezinto ey'ngangozulu umenzele zona shuthi Waba. shuthi ayisasho lutho. Sasho lutho singeqala phansi. Bafuku ngempela abantu wayelalo uthando lakho bafo ngeke mina sangivumela ukuthi ngithandane nawe. Ayikho lento eshoyo uyakhuluma umbhedo kuphela. Shuthi bafo ngasenalo uthando. Manje lento ngitshela yona ngiyezwa wena. Ukhuluma umbhedo nje ayikho lento eshoyo. Wena into ngafika kuthena usikhona umfana ade khona uvula ubona ithuba lokuthi ungene lapha. Uthi akasekho nje manje usejele mina ngizothi ngilindane nawe mina baba. Hayi. Mina ngeke ngize. Hayi. Usayimisela ngokuqhubeka naye. Usine. Usine ngisho. Usine. Usayimisela ngokuqhubeka naye usine. And awuziboni nje nangalona usuku nje uhlukana naye. Yena usiningi uthando enginalo ngaye izimisela uqhubeka naye ngoba nangaye lo bafo lo wangitshela ngaye ngaphambili. Ingakho nginalo uthando lakhe futhi ngizimisela ukuthi ngiqhubeke naye ngoba wangitshela ngaphambili. Bafuna usungqaphela. Hayi wena uyajwayela wena mfana. Uyajwayela nje. Futhi nje. Mfana lo. Kanti bayeke laba bazosithethe. Wena uzongithola kahle. Ngithola kahle. Mina ngisabile baba. Uzongithola kahle. Ngiyatshela. So njengoba sethi uyamduba kusine usuzoqhubeka naye freely. Akamthatha. Ngizoqhubeka naye ngimgcwalisele. Akamthatha. Usuzoqhubekela naye ukuthi usuyamgcwalisela. Hayi ngoba ngimgcwalisela ngiyamthanda usine. Akamthatha. Angisamfuni. Angisamfuni. Bafo vele ngafuni usine. Wayethi Wayengeke asamthanda usine. Esedele. Nginama. Mina usine mina ngiyamondla usine. Usine mina ngiphila naye impilo eright. Impilo leyayideserve. Nami Usine wayengeke asayiphile lempilo usine. Nami ngiyaphatha ngiyamondla. Wayengeke nje kumele lo. Yazi. Mfana. Nangu mfana bo. ngiyamanda ukuthi simfanele usine sizwe ngaye ukuthi ethi into yakhe. Hayi ngingamela phone. Fonela simuze uthini. Ngiyacela usifonise. Usine hlangu semsebenzini noma? Please try again later. Akwazi usine ukuthi ngiyangaba. Manidi, aniveni niyaz number wrong. Iyona impela. Bafo uthule baba. Iyona impela. Iyona into mfana ngayo. Hayi amthini into. Available at present. Please try again later. Asimtholi bakithi. Siyenza njani kanje? Chaza manje mhlawumbe ukuba uyakwazi ukuphendula ifoni ngabe siyakhona ukuthi simbuze achaze ngokwakhe. Kodwa asimtholi. Aqhubeke nale mfana kancane. Wena uphumile. Asengiyi right. Bafimini imfene baba. Mfana. Ufuna ukubona? Yimini imfene baba. Uyimfene le kancane. Bafukasha. Ngoba ngafana isingazokhetha wena. Bafufunani mina? Ngiyangiphoqa naye usine. Hayi wena yini? Bothakala lo. Ngokafana. Manje usubiza mina ngamfene. Awuyimfene wena. Awuyimfene wena. Bafuna ucela uhlukane ke nosingese ngiyakutshela. Hayi vele sengimiyekile mthatha. Vele isifebe lesana. Ungaphinde futhi umfonele manje. Ambhebha sengiyi right ngaye. Thatha usine. Oh baba. Kade ngimbhebha mthatha. Oh. Sengiyi right ngaye. Uyaqinisa ukuthi awusehlukene ngaye. Thathe bafu. Share right. Sezokhipha lezo imfuzo manje kulami. Vele ngimbhebha mthatha. Bafo. Bafo yini? Kade ngimbhebha vele. Kade ngimbhebha. Aqhenya. Thathe. Kade ngimbhebha. Ngoba sisifinyelele ethenini uyamduba and wena uthe uzoqhubeka naye. Mina vele ngidlala naye. Qhubeka naye. Wasuhlala ngaye naye endlini. Uyapakisha mangeke phela azakwazi ukuthi ahlale nalento. Oh, Awukuthi. Ngiyacela bhuti uzophume naye khona soba neshow ukuthi usafe. Kodwa wena. Fana lo. Toba. Ngibuka lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi uhlelo sizogoqa la. Ngisimanga sokuthi nani ngibonile ukuthi kuhambe kanjani.
And angikho happy Nkosi yami, angikho happy but-ke ikhona la sikhona ukuthi sigcine la khona njengamanje because uSineya simtholi akakwazi ukuyichazela ngokwakhe kanti ubhuti ongibhaleli uthe siyamduba and uNgcobo uthi yena uyaqhubeka noSineya wakhe. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. Is there black